Asikubingelele sikwamukele. Inamba ke isebenzise kuphela kusuka ngo9 ekuseni kuya ku5 ntambama kuma calls, direct calls, not WhatsApp calls. Ungangi WhatsApp futhi ungangifoni ngama WhatsApp, ungasendela ama voice note, ungasendela ama SMS. Zami airtime wena, thenga umuntu ungifonele. Phela. Nganza kwethu abantu bachaza amaphupho ngemali la ngaphandle. Thina siwachaza mahala. Why siwachaza mahala amaphupho? Ingoba senzela ukuthi nomuntu onga afford ukuthi angakhona ukukhokhela umuntu ochaza iphupho ngemali, thina simchazile mahala lo muntu. So okwakho ukuzama nje 12 rand airtime, uthenga ama minute ubese ukhuluma kudaba lwakho kuphela. Iloko nje. Ngiyakuhlangabeza mina ngokuthi ngithi ngikunikeze ithuba lokukhuluma nje, ngikulalele ngikuphendule free of charge, mahala, sonke isikhathi. Hayi iphupho eli1. uNora Majola la uthi Nora Majola uthi ngisacela ukubuza ukuthi umuphupho umuntu wesifazane ophilayo engqono umbone echela kuchazani. So inkinga ekhona ukuthi asimazi lo wesifazane ongqono ukuthi uchela ngoba ezama ukubiyela umuzi wakhe, ezama ukuqhelisa imoya emibi ekhaya lakhe noma uchela ngoba ethakatha. Sizolibheka yi2. Yabona. Okokuqala sizothi thina ngokujwayelekile uma uphupha umuntu kuwuphawu uma echela nje engqono. Ngoba lokho kusengenzeka kuvezela ukuthi lo muntu kungenzeka akahlambulukile kahle futhi uphatha nemithi engalungile noma usebenzisa imithi engalungile, yabona. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuba uphawu obume echele engqono, lungabe lukhomba ukuthi lo muntu ungenzeka usefulathelwe isidalwa noma izidalwa zakhe ngenxa yokuphatha mhlawumbe imithi emimbi engamukelekile futhi eyingozi. So ngoba engqono ukukhomba ukuthi lesi sidalwa sesiqhelile kuye manje, yabona. 3. Kuyenzeka futhi uma umuntu uphupha umuntu kuba uphawu obume echela nje engqono, olusuke lukhomba mhlawumbe lo muntu ungenzeka uzolulazwa ukuvela obala kwemisebenzi yakhe yobumnyama, yabona. uIsaiah 47:3 ubuze bakho buya kwambulwa, yebo ubunqunu bakho buya kubonakala, yakuphindisa ngingayeki umuntu. 4. Futhi uma uphupha umuntu uphawu lubi vele uma echela engqono ngoba lingakhomba ukuthi uzohlazeka noma uzohlambalazeka lo muntu ngenxa yokuphambana nokulunga, ngenxa mhlawumbe lo muntu uphambana nokulunga bese ke lento isikhomba ukuthi ngeze bese elulazeke, ehlazeka, elulazeke, yabona, ehlambalazeke, yabona. uExodus 20:26 awusayokukhwela i-altar lami, yazikhwele funa kwambulwe ubunqunu bakho. So kungaba yilokho. Kungenzeka ingoba uphatha imithi emibi noma nje uphambana nokulunga kunezinto angazenzi kahle bese lesi sidalo siyaqhela kuwe noma lenkazimulo kaNkulunkulu emembethe ebisiyaqhela bese bonakala lo muntu engqono ke echela ke lapha. Ngabe uchela ngoba eganga noma uchela ngoba elungisa ebiyela ikhaya lakhe, yabona. Siyabonga. When you can't see them at all,